Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngifeza ngintuthuko wakho malo bathi iLasbona Magumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke, wey'ngane zakwethu, uqhuma isilile emagcekeni asemakhutha comprehensive high ngoLwesihlanu ekuseni ngesikhathi uthisha kulesi sikole eshayisa umfundi okanye abafundi ababili. Isoleze lithola ngomthombo walo ngokuthi uthisha elingeke lidalule igama lakho besanda kuthola izincwadi zokushayela. Kuvela ukuthi ke uhlehlele kubona bobabili abafundi, omunye wanqamuka umlenze kwathi omunye walimala kanzima ngemuva ukuba yena ambhanqe ngodonga. Umthombo uqhuba ukuthi lesi simo siholele ekutheni kube khona abathile abangothisha abasoluza kwabo ngokuba budedengu ngokushayela enganaki ekubeni ke azi kahle ukuthi khona abafundi egcekeni. Uchaza ukuthi akayazi le nto yena yenzekile, umuntu walimaza emini kwabhayi izingane zabantu isibhicongo lesa, futhi namanje akuvuma ukuthi akhohlwe ukuthi ngempela yenzekile into efana nalena. Kuqhuba umthombo eqhuba uthi ngemuva kwesigameko uthisha Dindi Silila angazi ukuthi kumele athatheni ahlanganise nani. Eqhuba uthi uthisha akakholwanga abona umlenze womfundi usundize wawohlala kwenye indawo. Ibhlungu lento yenzekile kulesi sikole, ugcizelela umthombo. Eqhuba ke uthisha ubonakala sengathi uhanjela ingqondo ngemuva kwesigameko, bebonakala nje ukuthi ke udidekile kakhulu, ucabanga ukuthi mhlawumbe ulele uyaphupha, kanti kakunjalo ngempela uzilimaza ngempela izingane zabantu. Isoleze ke lishayela ucingo uthisha nhloko lesi sikole uMnumzane Mduduzi Ngidi limbuza ngalesi sigameko, wavuma ukuthi ke uyazi ngaso kodwa wathi akukho okuthena angakusho ngaso ngoba senzeka kabe ngekho yena esikoleni. Isoleze litholile ukuthi abazali abaneme nje ngalesi sigameko bakhala kakhulu ngokuthi ke bayinto ebingagwemeka. Umunye wabazali okhuluma neSoleze ucela ukuba ke ligolwe igama lakhe, ukhale kakhulu ngalesi sigameko, wathi sibi futhi sizodala ukuthi abazali balahlekelwe ke ukwethemba uthisha. Bayazibuza baziphendula nje ukuthi isigameko salolu hlobo senzeka kanjani phambi kothisha bebuka. Uma umfundi ezolimala kabuhlungu kangaka, uma ke uthisha bazoqhubeka kanjani nokubathemba bona? Kubuza umzali egcizela ukuthi ke lingadalulwi igama lakhe. Phambi lesi sikole kuke kwavela ukuthi abafundi bakhona bayakotshelisa uma kubhala izivivinyo zika-matric zokuphela konyaka. Okhulumela umnyango wezemfundo waZulu-Natal uMnumzane Muzi Mahlambi uthe batsheliwe ngalesi sigameko ekuseni, uthe bayadabuka ngokwehlela abafundi. Uthe nothisha usesibhedlela ngenxa yokwethuka. Uthisha uthe kakhulu ngalesi sigameko esimehlele, kumphathe kabi kakhulu ukuthi ke alimazeke abantu ababiza ngokuthi ke bangamaklayenti akhe. Esho kanjena ngenza ukuthi izona ezibhlungu esinibekela zona namhlanje kwizinto ezenzeka lapha ezweni esikoleni ke lapha, ukuthi kunothisha olimaza abafundi ababili ngemoto elapha noyeda waphetha ngoqamula unyawo.